sathi shwi kancane ey ngibaqalaza emawodi ey sathi shwi kancane ey ngibaqalaza kamasho ey sathi shwi kancane ey ngibaqalaza Brooks Farm ey relax Mshana relax the boy ey relax Mshana relax the boy ey relax Mshana relax the boy ey sathi shwi kancane ey ngibaqalaza emawodi ey sathi shwi kancane ey ngibaqalaza Brooks Farm ey ngisathi shwi kamasho mbona izinja zangempela all I know was flexing you can even Joburg City FM. The program is Impande Zemithi with Zawadi. But yeah, Bafethu, I'm having Edward namhlanje as we have promised that we're going to be having, a special guest in our show today here in Impande Zemithi. So our guests are already in the house and things are just about to happen right now. We are having somebody all the way from KZN. Who's Nyawo Bafethu Kate? God damn. Yakhumbula ufuduko lasemandulo yangitsala khona bathe siqhamuka ngenhla ngenyakatho yeAfrika nje sezasiqhuba imhlambi yethu saze sazofika la sikhona today. So uNyawo Bafethu ke ungasabi ukunyathela ngonyawo wherever you at any other time, like bathi uhamba ngenyawo kahle kahle kufana nokugida yabona into kamoya lena kuyafana nje nokugida, so ungasabi nje uhamba ngenyawo anytime, but yeah hayi amahlaya ke bafowethu. All I can say is our guest is in the house and we're just gonna start our show with his track called Pop It Up. After the song then we're gonna be coming back to have a chat with our guest. In the meantime, this is how we do it. So I'm feeling an entrepreneur here because music, our art is business on its own, right? So when it comes to uhulumeni wethu osiphethe la ekhaya, yimuphi umyalezo ongawudlulisa kubo bonke abasiphethe la komkhulu when it comes to i-industry ye-art? Ngiyafisa nje ukuthi uhulumeni athi ufakele ibubo when it coming to i-art. Yabo ngoba if uthatha ubheka baningi abantu abanamathalente la ngaphandle, baningi abantu abanamathalente and lapho futhi izingane eziningi sezenza izinto ezirong kodwa bebe nawo amathalente ngoba uhulumeni akasixhasi enough ngaleyo ndlela leyo. So I really like ukuthi uhulumeni asisize asixhase with events what yabona nathi sikwazi ukuthi simarket music wethu. So what maningi ama-artists, and if uhulumeni azokwazi ukuthi asisize, there will be less crimes emphakathini ngoba izingane ezincane manje amaphupho sekufana nento engasekho bona yabo babona ngazathi in order for ukuthi uphumelele you need to have money
yabo mawunganayo imali futhi angeke uze uye endawo Sure, yabo sure. ngoba a lot of doors kuvuleka ngemali esikhathini samanje so ngiyafisa ukuthi uhulumeni angenelele akwazi ukuthi asisize akwazi ukuthi siphumelele nathi yeah. Kuningi bafethu negameko eziningi esizibonayo nesidibana nazo nehlangabezana nazo emphakathini nasemndenini la sihlala khona. So imuphi umyalezo ongangidlulisa kulusha nje lonkana la kwelakithi eMzansi Afrika? Mina ngithi kunje nje ngicela ningagive up. Please don't give up. Mawunamaphupho qhubeka nephupho lakho. Makhona inkinga ekhaya emndenini ngiyazi ukuba nzima kodwa ngicela ungathatha amahlombe abazali bakho wafake emahlombeni akho ngoba ngeke uziwe endawo uyabo so umzali wakho ukuzalile yes ukuzalile wakulethe emhlabeni but ungadependeli kuyena umzali wakho uyabo pusha wena ngeside lakho pusha ngamandla akho then uNkulunkulu uzoyivula umnyango uNkulunkulu usiza umuntu oyisizayo yabo angeke uzohlale phansi ufold izandla uthi hayi ngizophumelela kodwa kungasebenzi so ngithi kuyinja ngiyacela nje ningagive up ngicela niqhubekele phambili uNkulunkulu uzonithatha nibiyela nginika khona Asibonge kakhulu mfowethu sothatha ikhefu kancane simamele siye lapha eToro masibuya soqhubeka ke ngenkulumo yethu. Yes. Performance Rights Association is excited to announce the launch of Operation Siyabangela. We remain dedicated to champion our members, performers, and recording companies. Sibaningi masabafana ekhaya yabo ukuthi kuyanda abafana ayanda abafana kwanda yonke into kwanda impilo kwanda abafana kwanda injabulo usapho leyanda yes Ayasibonge mfowethu owesingaki ke wena ngowesibili futhi usifama omdala then ebafaneni yimi kahle weqoqa inkosana lapha inkosana sekhaya ngasiyabonga mfowethu so la mangasilandisa nje about i-journey yakho mawuza la eGoli just this time what is it that you've been doing has there been any maybe gigs or khona bowuhlanganisa nje in terms of i-art yakho okay qala ukufika wami la eJozi afika 2022 so ngifika nakhona ngangiriska futhi kunomjida ku Broski esasikhuluma ku Instagram naye ethanda music wami efuna ukusebenza nami yabo and he was like woza ngapha eJozi ngala eJozi siyahappena yabona was and then ngadayisa laptop yami ngadayisa nama equipment ami just ukuthi ngikwazi ukufikela eGoli abazali benganayo imali so ngafika eJozi ngaphusha ngaperforma komaboningi like if you can go to my Instagram as Luyanda KB uzobona nje yonke into ukuthi sengiperformile emaboningi endaweni eziningi la eJozi go South Hills Rosatinville so kasho ukuthi ke ngathola isipani futhi eThekwini kamele futhi ngibuyele la kubizi Theku ngibizi basengizona umsebenzi yabona futhi nakhona ngudinga ukuze ngizokwazi ukuphusha kahle music wami yabo wabe ngidependele kakhulu kwabazali yabo so ngiphinde ngangibuyisa ke futhi sengisayene under resonation record ndingawo sengibuyile and kune gig esihlelayo ngoJuly so event yethu is a resonation record so usuku besingakalibeki but it's around July okay indawo la izobe senanda opposite Nanda FM eThekwini yes no kuhle kakhulu mfethu okay benzafunda uBrian all the way from Shawero is la eSoweto athi beside music what is your backup plan shuthi nje ngaphandle komculo nje yinenye mhlambe ongayenza ithi ngithi ayi akusahambi kahle mhlawumbe beside music njengoba ngishilo I'm too versatile yabona ngiyadansa ngiya-actor so beside music ngabe ngiya-actor ngoba kuqaleni bekade ngidlala ibhola so I got injured dokotela wasethi hayi no ungaphinde udlale ibhola wadlala ibhola you'll hurt your knee and then usakwazi ukuphinde udlale ibhola so ngoba phela ngiyakwazi uku-actor nasesikoleni bekade ngi-actor siyabo playhouse eThekwini yabo so besides music ngizo-act yabo ngoba ngiyakuthanda uku-actor and I'm pretty sure soon I'll be writing my own movies
No, that's great Mtakababa. So ngokomculo wakho yini le mhlambe oyibhekile ivision yakho ngokomculo wakho? What is it that you want to see happening mhlambe emhlabeni wonkana okanye kwelakithi la eMzansi Afrika? When it's coming to a vision, to my music, mina ngifuna ukuyibona all over emhlabeni wonke. Ngifuna ukuyibona all over, ngisiza amanye ama-artists underground, ngibasize, ngibasayine. I want to like give abantu bebukele kumina, yabo, ngoba nami I didn't even make it esikoleni, yabo, but I'm give upanga ngempilo yami, yabo. So I can play a good role kwabanye abantu la ngaphandle. Sure. Yes. So ngibona nje ngi-successfully, ngibona ngiphusha, ngisiza nabanye abantu, sisebenzisana namanye ama-label namanye ama-artists, especially ngaphandle futhi, yeah. Okay, ayingesonke abathi nikutwa kahle wesiyami, ngikuzwa kahle Nkosi. So yeah man, between you in the recording studio in a session and you on stage, ukephi la ozizwa khona ukuthi ayabona ke manje hayi yimi lona? Kuyafana, either se-studio and se-stage, the mood it's still the same ngoba I don't write when it's coming to music. Like nje angibhala ngaze ngabhala, like mangithi ngibhala ingoma sengithatha ipeni or noma ngiyabhala efonini, everything just come in my mind ngoba ngisuke ngile mood le ngikuyona. Yes, so like spiritually swinging kwenye mood, so it's either ngiyaperforma or noma ngise-studio, imood yami nje so ngijabulile. Alright. Yes. I'm having Empress Fire. She's saying big up yourself, Zawadi and the guest. Big up to all Mzansi. Question to my guest: what musical instrument do you play, King? Musical instrument do I play? I can say piano, mixed with jazz, guitar. Well, it's more like an R&B type music. Sure. But just to make it even mnandi, ngihlanganise ne-hip hop. Yabo, ngoba sesiphila kwi-new generation. Yabo. So I don't want to focus more through R&B ngoba abantu abaningi intsha manje abasayithanda R&B that much. So that's why ngihlanganise hip hop with R&B and put it together. Yile ekuthandisa ilona i-hip hop. Mhlawumbe wawuyimbongi yenkosi nje in life before. Hip hop ngilale kakhulu 50 Cent, yabo. Okay. Yeah, there is a song that's going to release called We Don't Ride. It's like old school type of hip hop, yabo. So yeah, I mean hip hop ngithande way back of 50 Cent. So that's why ngahlanganisa hip hop with R&B together ngayenza style asami. Yes. Yes. Right now the time is 1 minute after 11 o'clock Central African time. Before we wrap up, we're just gonna be wrapping up just soon. Yes, and masophuma ngengoma sisazoyi-announce, but in the meantime, okay mfowethu, if there is somebody ofuna ukukulandela okusebenza nawe or anybody mhlawumbe abafuna abakwi-promotion, and event hosting, utholakala kanjani in terms of ama-contact details akho? You can just search in all social media Resonation Record. Sithola TikTok, sithola Instagram, and all like social media. Or you can just search me as Rianda KB in Facebook, Instagram, TikTok. Yeah. Okay. All right. I'm having. Okay. Or you can just Google me. Google it's Rianda KB. That's all I get information there. Okay. Yes, Cool. yes. So yeah, man, I'm having a gift. A gift at what is it that once made you regret in your life? Regret. Mhlawumbe maybe ufuna ukubuza nje ukuthi uke kafika kuleso simo la kuba khona something or regret. Doubtful. Ozisola ngayo. I don't want to lie. No one is perfect. No one is perfect. In music, especially in music, and especially when udokotela ngitshela ukuthi now you can't
you won't be able to play soccer again. Ngabona impilo yami iwa phansi lapho yabona. Nakhona ku-music wise futhi ngahambane nje. Ngasengumuntu like ngathi uya give up yabona. Yabo so nje yonke into yami yaba phansi and kwakubuhlungu kakhulu. And the only person engimbonga until now it's my mom. Yabona. Uma wami like ngila ngikhona ubeyade ngiphusha kakhulu yabona. Yes ngoba manje angifani umuntu osegive upile empilweni yabo but kodwa ke ngakuthiwa kuyasiza ukuthi uyisondeze nabantu base umndeni wakho uyasiza ukuthi noma ngabona umndeni like mhlambe umngane ombonayo uzokukhuluma iqiniso ozokutshela iqiniso ukuthi ano luyanda kwenziwa kanje ngoba akekho umuntu ophila soft life yabo khona izimo nama challenges umuntu abhekana nawo so kuye kafika leso simo leso but ke ngadlula khona ngibonga uNkulunkulu so wena ngokwakho ke mfowethu incindezi how do you deal with the pressure kahle life yakho whenever maybe ubhekane nesimo esibucala how do you respond or deal with it? We know khona abanye mhlawumbe bayaphuza abanye bebe like ziningi izinto abantu abazenzayo mabebhekene nesimo esibacindezelayo wena ngokwakho siqo udila kanjani nencindezi? Angiphuzi angibhemi yabona so I just play my music iyona ndlela yokudistress iyona ndlela nokuthi ngibe ngedwa angithanda ukuba like mangingekho right ngibe nabantu yabona ngithanda ukuba ngedwa playing my music. It's either jazz ngoma kadala yabona. Sure. Yes. All right. You shoot into your music udala ukuthi relax. All right. Luyanda KP ke bafowethu lona ke uthi relax amshana. Asikhulume ngale ngoma ke relax amshana. Ithi ibuya le ngoma awusilandisa ngokuzalwa kwayo. Relax amshana. Bengibiza kakhulu lethe mina yabo. Ngibopha ngapha eNanda ngibopha kaMashu yabo ngibopha eBlues Farm ngibopha eMlazi so bengumuntu nje ubekade nje all over nje ngibizwa ngapha nangapha so ngase ngithi yazini angimane ngenze ingoma ngisho ukuthi ano chilani bafethi ngiyeza ngizoniqalaza eNanda ngizoniqalaza kaMashu ngizoniqalaza eBlues Farm ngizoniqalaza wherever njengoba sengila eJozi ngifile ngizoniqalaza la eJozi so I would like to like ukwenza i-remix futhi ngikhulume like a remix ezangiyeza ngizoniqalaza eJozi so the song is about that ukuthi njengamanje I'm sure kunama fans abafisayo ukungibona right so ngicela nirelax ngiyeza ngizoza ngizoniqalaza wherever la nikhona ngizoza ngizoniqalaza. Asibonge mfowethu the last message that you can give to all our listeners? Mune message engithanda ukuyidlulisa ethi if you complain you will remain but if you praise you'll be raised. Iyona message engifuna ukuyidlulisa leyo ukuthi if you complain you will remain but if you praise you will be raised. Chaza ukuthi yena akusiza ukucomplain la emhlabeni akusiza ukucomplain ukuthi hey mina this mina that wena bonga lokho nako ubonga ukuthi ngisa lesinkwa lesodlayo ngisho noma singagcotshwanga luso kodwa for the fact ukuthi uyasidla leso sinkwa leso ukhona abanganaso leso sinkwa leso yabo so awuphinde le rhyme yakho ithi if you do what if you complain you will remain but if you praise you will be raised. Hi Pastor. Okay ngempethu yazini before sophuma ngicela nje ukusibusise nje anything ongasibusisa ngayo nje sizwe iphimbo lakho nje without iginci ama drum ama what okay let me just shy flow incane nje ugrab yabo okay look KB comes alive in the nighttime. I don't mess around, I just wanna write rhymes. I don't rehearse, I spill a killer verse. When it comes to your rap, it is all the curse. You call yourself a man while holding your mama's purse. Joining new school cause the old school kick it out. Who's KB, yeah, what hip hop was all about? I don't know if I'm dope, I have no doubts. I mean it to win that I hate to admit it. I gotta do something, they're driving me crazy. They're watching me the way, they're watching me feel it.
Hayi makethe, hayi relaxani makethe. Music wakhe nisazothola uzongichazela right now ukuthi music wakhe utholakala kanjani kephi and mawumfuna naye where do you go also? Yes I. Like man, like just search Raise Nation Record in all social media platform, or you can just go on Google, just Raise Nation Record. Nizomthola lapho number na yonke into. Yeah. Spotify. On Spotify, you can also get me on Spotify, iTunes, in all music platform. Yeah. Bafethu, it's just been a very powerful and constructive session with you wherever you are. We've just been listening to Mzansi Joburg City FM in Pandezemiti with I Zawadi. Today, I've just been blessed. You know, hey bafethu, ngiphethe energy ka Michael Jackson. Yangithola. Ngiphethe energy yomkhulu. Yangithola ngoba lo muntu mfethu lento ayenzayo naye ke futhi ke into ayiphiwe ke nayo esigabeni samathoba. Yangithola ezebeka ilandisa. Ngiyayizwa nama umkhulu wakhe yaphila. So yeah man, we just wish you all the best wherever you at listening to Mzansi Joburg City FM, and to you mntaka baba sifisela konke okuhle. Indlela zakho ivuleke kube mhlophe nje la unyathela khona. Uqhubeke ke uyiphathe kahle, uhloniphe umhlaba, uhloniphe nezintuthwane nje imbali yabona uhamba khona. And kathi ke uNkulunkulu abe nawe amathongo nezidalwa nethunywa zendalo zonke zibe nawe mfethu konke okwenzayo, uqhubeke ngomsebenzi wakho. You know, next time if there is something new, you know, we are a call away. We just a call away. Yeah man. Ngiyabonga kakhulu for the opportunity ninginikeze yona nabalaleli. Ngicela nibe nosuku oluhle, nibe noyabo omuhle. Ngiyabonga kakhulu Bhuti for hosting me. Ngiyabonga neRaise Nation. Without you guys, I wouldn't be here. May God bless us. Ngiyabonga. Yes, scatter boom sizonishiya ngale ngoma ethi relax amshane la ukhona ungatatazeli bona mshane Bhuti yes okay yeah man Sathi shika kancane ngibaqalaza emawodi sathi shika kancane ngibaqalaza kamasho sathi shika kancane ngibaqalaza Brooks Farm relax amshana relax the boy relax amshana relax the boy relax amshana relax the boy sathi shika kancane ngibaqalaza emawodi sathi shika kancane ngibaqalaza Brooks Farm Ngisathi shuka mashu Mbona izinja zangempela All I know was flexing You can never ring a bell Bitch nigga now they know me I'ma kill your bitch like a Caesar And you say you leaving I ain't kiss and tell These niggas ain't doing well Say you leaving I'ma ring a bell P2K zinja zangempela I relax our boy The motivation a ghost And I wish a nigga know my story All the paparazzi it's holy Mina ngifuna imali ngisayigoli All the goofy niggas ain't know me No I'm talking I ain't lovey-dovey No I hang with dogs All the bitch love it No I live my life All the bitch love it Sathi shika kancane ngibaqalaza emawodi sathi shika kancane ngibaqalaza kamasho sathi shika kancane ngibaqalaza Brooks Farm relax amshana relax the boy relax amshana relax the boy relax amshana relax the boy sathi shika kancane ngibaqalaza emawodi sathi shika kancane ngibaqalaza Brooks Farm mina ngikinga kakhulu Zazohliphisa kakhulu ngeza lapha eGoli Ngizohliphisa kakhulu abolengani nenkinga ayibolengani nenkinga ayibolengani nenkinga ngathi uzohlupha kakhulu feeling myself I'm feeling myself damn my nigga I'm lit feeling myself damn my nigga I'm lit sathi shwe mawodi ngiyoqalaza uNext ngithi shwe kamasho ngiyoqalaza uD ngithi shwe Brooks Farm ngiyoqalaza uZen relax amshana relax a boy sathi shika kancane ngibaqalaza emawodi sathi shika kancane ngibaqalaza kamasho sathi shika kancane ngibaqalaza Brooks Farm relax amshana relax the boy relax amshana relax the boy relax amshana relax the boy sathi shika kancane ngibaqalaza emawodi sathi shika kancane ngibaqalaza Brooks Farm
shaya